Bafakazi. Ndaba ezitha. Bondlane. Jezi kaXoko Mbengu Sindabosi. Uyaphila. Siyaphila baba. Menziwa. Kukhona abantu bafowethu ongafanele beze behambe emhlabeni singababonganga. Uyabona mfowethu khona i-team ejabulisa abantu bonke. Le team le okuthi Orlando Pirates. Manje khona ubaba ukhosha. Ushemen wale team. Ufuna ukumupha isihlangu mfowethu lo baba. Ngibonga mfowethu ngoba yazi iPirates ishaya igoli eOrlando Stadium egoli. Unyakaze la eMkhoboso ngazathi idlala la ecollege. Inyakaze khona la. Unyakaze la eMkhoboso ngazathi wena igame idlala la ecollege. Ufuna ukumnika isihlangu lo baba. Ngibonga ukuthi cha awumkhathini siyabonga. Wasenzela i-team ejabulisa abantu kakhulu. Phela mawusupport iPirates ujabula njalo. Ngoba ubona nje indebe yayiqukula iphinde iyiqukula. Khona bangasazi abangayiqukula bayibhekise phansi. Ezani behlephule. Bayibhekise phansi. Ngakho-ke cha ngiyacela nje amabhakabhaka wonke ukuthi okwazi ukuxhumanisa nje abantu angixhumanise ngifuna ukupha ubaba ukhoza isihlangu sokuthi nje cha baba hayi siyabonga ngale team lena isenza sibe happy. Wendaba? Yebo futhi. Awusho mfana wami. Yini nje ufisa mfethu amabhakabhaka mfethu amahle ama-supporters ebhakabhaka ekuphe yona ukuze lento ishuthe kahle igqame into qwa. iPhone futhi. I-iPhone? Yini lokho? Ilokhu le phone le kuthiwe yakho. Le kuthiwa u-I yakho ubone omunye umuntu. Le yakho nje. U-I. Hayi mabhakabhaka amahle ngiyaguqa nje ngamadolo amabili ma-supporters amahle Pirates. Na ingane ihamba futhi awukhala ngo-I. Ake nizame lena u-I. U-I nje. Lona wayinika u-I. Into engomenza yona shem. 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 Cha amabhakisi ngiyacela u-I nje u-I. Na ingane yami ithola u-I. Angifuni njalo ndaba mase uthenga lelo iPhone ngubona usuphethwe umiss. Kanti nje kuno-I ekuqaleni. Mase yena u-iPhone sekuhe phone. Kuno-I nje ekuqaleni. U-I means wakho. Uyayibona lento isutha lento. Okwakho means u-I. Hayi bazokuthengela mfana bazokuthengela u-iPhone amabhakabhaka. Shiya imininingwane yakho yonke lapho mfethu amabhakisi azokuthengela ngiyawathemba phela mina. Futhi kuse-right sanana kuwina. Siyakushemba kade siyobonga ijudiye wasibusisa. Siseneme mfethu yonke into sisayenza kalula. Kodwa umuntu osupport iPirates ongayanga ngodla nentombi yakhe out. iPirates ziyawina kathathu. Hayi male leyo ngane. Hawu. Hayi male. Hayi male. Udlisa i-team kanti manje. Sesiwine kathathu. Awumkhiphi wena uma ifohloza uma idaleng wakho uyodla out. Kodwa ungakhiphi phela isipakpaku nje mfowethu izinto mayiphuka lapha ukuthi aningilekelela ngizongiqukulisa. Hayi no. No. Salane ekhaya nje nidla amantabunga namajombo.